Ngasemagcekeni akaMkhize sihlangene ngokuthi senzela ingane umemulo. Sithi mntanami siyakhulisa, uziphathe kahle. Angathi ungathola umshado nokuhlonipha kwakho, uhloniphe njalo ngane yami. Njengoba silana-ke manje sike emfuleni la sogcina khona olunye usiko, ngoba kuyafuneka ukuthi bavuke beze emfuleni bazogeza. Mase sisuka lana-ke sizobe sesisuka la emfuleni sihambe siye ekhaya. Sihamba sicula le ndleleni ingoma zamantombazane eziculayo njengenjwayelo size siyofika ekhaya. Besifika ekhaya sobe sesihlatshangezwa-ke omalume nabantu bomakhelwane. Sobe sisuka lapho-ke sesiyongena ekhishini. Mesifika ekhishini ilo sofike ngiguqe khona, kuzobe ekhaya sebengicelela emsamo-ke sengifaka khona umhlwehlwe. Mase sisuka lapho sesiqedile sobe sesiphuma sonke kanye ney'ntombi sesiye esigcawini. Usuku lakho sengathi lingaqala kahle namhlanje, luphethe kahle futhi. Konke okufisayo-ke empilweni sengathi kungenzeka kube kuhle konke, kube impumelelo. Ya, sesikhulisa uNhlahlo, simezela umhlonya umemulo. Nhlahlo Mkhize ezalwa uSilwane bawelile. Ngikufisela konke okuhle, sengathi usuku lungahamba kahle ney'nhlelo zakho sengathi ngaphumelela, kube nje usuku olugcwele injabulo nothando, kubungazwe kube mnandi, kungabi khona lutho ezosiphatha kabi. Makuza mhlawumbe ey'nhlelweni zekusasa ngathi zingahamba kahle, nezinto obuyifisa ukuthi zenzeke ngathi zingenzeka. Nhlanhla mngani wami, namhlanje ngikufisela usuku oluhle njengawe. Kuwo wonke okufisayo namhlanje kuphumelele, inkosi ikugcine kuzo zonke iy'fiso zakho, inkosi nje ikublesse. Nonhlanhla mnganami, kule journey osuyithathile ngikufisela konke okuhle. Cela nje ukuthi uqhubeke uhloniphe mngani, uqhubeke uyiphathe kahle, uNkulunkulu akwenzele yonke into oyifisayo. Ngingathanda ukubonga kakhulu kumndeni wasekhaya ngokungiseka kona konke okwenzeka namhlanje. Ngibonge kakhulu nabangani bami nabomakhelwane abakwazile ukungibhincisa osukwini lanamhlanje. Kuyintokozo enkulu kumina konke lokho okwenzeka namhlanje. Ngiyakujabulela kakhulu, ngiyabonga kakhulu kubona bonke.